Anginendaba noma ngangithuka iyona mfundiso oyifundisa izingane zakho le iyona into oyifundisa izingane zakho le ukuthi ithuka inhlamba. Hayi cha mama wabantu hayi uhlonishwa abantu bakini ngiqhawe nezingane zakho. Mina nje baba khohlwa ngeke ngihloniphe nje umuntu ongayihloniphi kwayena. Hayi wena uyihloniphi kabi wena. Awuyihloniphi nje uhlonishwa abantu bakini lapho abantu bakini angiyeni wakini mina angizalwa kini mina baba ukungibheka kahle mina. Awuthi mina ngibhayiza njengawe mina into ehamba igoxana notshwala usuku nosuku. Ngibhayizi mina mfana ngibhayizi mina ngisona isidakwa mina. Tela lamatshwaleni ephuza izipoqo. Ngibhayizi mina mfethu ngibhayizi mina ungibheke kahle mina ngisona isidakwa mina sihambe sibulala nezipoqo la. Wena nje yonke into wena nje uma nje ngifuna ukuthi ungihloniphe kumele ngithekele utshwala njalo daily ukuze ukwathi ungihloniphe because uyisidakwa esilala ematshwaleni. Ujabulela ihenisi. Ujabula-ke ujabulela ihenisi. Lalela na-ke wezoso lalela lapha-ke mfana. Mina ngunyongo ngiyakuzala ngizokutshela-ke manje. Ngiyakubona ukuthi wakhohliswa umcineka ngokuthi uyomshuthela wamcimbi wakhe watshela ukuthi uyahlonipha usubona ukuthi manje sekufanele ugibele kithi bowelile. Mina ungalinge mina ungidakelwe. Ungalinge umncane kabi wena. Ngangihambe nawe le usafufa ugqoka ama-snacks eceleni kangiswe. Sibheke egoli eqalunisa ukuboshwa. Hamba ungithinta udaka mangicole ngemuva namhlanje usuzobona ukuthi manje sekufanele mina kube into ozodlayela kimi kuyo mncane kabi wena ngalinge nje mina uzungidakele wezoso ngikwazi sagcwala intuthuwane mina ngicela ama-snacks zama ukuthwala hamba uzivuthuzo la into lesibhekele egoli unuka ishwami neyobo ngalinge ungidakele mina wezoso ngalinge nje wezoso uzungidakelwe mina ngale nyoka nje yasephepha suzoma ngami zokuxebula mina ngozakhona lapha emzini kaBhuti abohlala khona phuma umuzi wakho ongichaphaze kwini kwaNtombela zokushaya mina ngadlale nje kimi ngisiye umngane weingane mina zokushaya ngempela nje zokushaya nje ngempela amasimbi waphoste lapha ngamambu faka ithombe engasini umbuza ngisalukazi ngimdala kangaka zokuxebula ke mina angifuni nje ukuthi uzongenza isikidi sakho ungazami nje wakhe trend ngami angifuni nje angifuni ngempela uma uzokushaya futhi ngushaya kithi ngukhipha emzini kangizi lohlala kuwo ngizongijwayela amasimba mina baxa mina dakelwa lapha ngikhohlisa womcine abantu bethi manje ngiyahlonipha nesicini zoxhabaza nathi manje ngangichaphazi mina zokushaya unyoko zokushaya khibona dodo ofake lapha enkundleni ngehlisa isithunzi lapha ngimdala kangaka zokushaya mina phakame kabi wena lempakame yakhe izokwehla ingeke bengakufuna ogezane nje ingeke bengakufuna ogezane le ngqondo yakho sengiyakubona ufika wavola yonke into manje wena ngobugovu bakho phutha ngisho lemfana lwathe ehluphekela ologula lakho wamphucisa endiyakhe lapho ezama hambe shutha abantu into mthutha nanobani kusosha ifoni sekuyifa lakho namhlanje uphuca lwa umuntu isinkwa nakade izame sekukhuphuka wena ngalamango hamba wenza amavidiyo nginqoze emzini abantu hamba bakhokhela lethenje sisangene eligovu leli abakuleli ngane bona ogezani soqhiko la ile ngane ugezani mina sangichaphasa eyintatheli angikhumule eshutha amasimba kwaposta ngami engithuka ngihlonipha kabi xhashaza umncane ngakunukubisi wangidakelwa mina sokusaza ngempela mina sifuna kanyoka angisobe ngafuna itrend ngawe namsifuna kanyoko tshele mina ngazama itrend ngawe wona ufika izolo ngifike nini mina angithandi ngani ngabantu abaphezulu waye ngihambe ngothuko mgodi abantu abaphezulu awumungameli emakhosi ophethe umhlaba sangaze ngofuna itrend kungobona kumchamo angidakelwa mina msifuni wenje thende ngathatha buthende ufika izolo lapha senawe egoli ungasilutho ngaduma ngentathele shuthi imsangano mina welile hawu angimthuki ngani pho mina uzuma mangifuna itrend angithuka ngani kungizweke mungameli ngoba phela ngifuna ukubukwa ke ngabuka ngawo ngobona umchamo nje angidakelwa mina ithanda ukunuka lokhuluma ngawo kwa ungafuka ungisukela uzocebisa ngengane fusaki ingane iyaqondiswa sisibheda mina yami ingane ngiyayikhahlela nje zahlipha mina zami ingane nangathi ijehlibeni mina umthaka tshele wayibona ingane yami le supporter okay mhlayiyeke ama tick dance kuthi isude njani into ethule tidu fundisekile 18 years wengane ngayizala mina iyahlonipha umuntu yamazi kube kuthiwa isidwedwe ngabe liyangane nayo ithuka abantu ngizale into efundile mina Thula Masibuko ngizale into efundile mina tshele phasi matric thela amabhashela abawu2 yaphaphasela ingane yaphashasa yahlonipha
umthakazo lokho uyahlonipha siyahlonipha mina zami ingane ngayifundisa angitakela mina ungisukele ngimdala ungeyisi lapha ko life sekuthiwa manje ngingane ngifisa lokho ngangitakelwa mina tshela amasimba lapha ngale insizwa mina ehloniphakho ngisalanga ngimchilishi yamshinta sethi shutha amanga ihamba isangana ithwala lapha negentleman lensizwa mina fusek bombo kanyoko udoti siphanga ngisho umsebenzi kwalomfana lono owayengezwe lingaphumi kahle lomfana uhambe engene endlini zabantu eshutha ethi uthandana nosibambane kuvulwa ifoni lo msebenzi uthathwe yiyo lo yamfana nje owayemncane kangaka ethi uphila ngani nje manje ngoba lo mfana nombona uyagudla amaphilisi wathatha imali kuye clinic ngenxa kazoso isiphanga yonke imisebenzi yayiphanga isihambe ingqongqoza izinto zabantu iyangqongqoza thiwa nangu makotwala ekhaya utholakale edayisa umzimba iqamba amanga ikhanti itore ngikho sakufenda yona hamba nalezagole nokushibhushi awuleyangane liyani nomothi nawo le ngane yasiphatha igole nomhlume manje isiphanga umsebenzi yezinye izingane lo yamfana nje loyani ubona usaphefumula wena mfana yavule emncane kanje uzosuphanga imisebenzi yayo phangela bonke manje intathela umsebenzi lengane ifuna ukuthi ayodwa ayineliseki liyanto anda kubulala ugezani